Uphethe i-conference Global Harvest elaphana uLundi Vryheid. Aphathe futhi abe uDeputy National Bishop National KZN, so not KZN conference in South Africa. Some conferences are 16 nje still growing. National Deputy National Bishop. Uphethe futhi director national ku-Win ezomkhuleko. Director futhi ku-national we-outreach kwezokuvangela. Enjalo uphethe izinto eziningi namabandla amaningi wangikhuluma ngebandla lasoLundi okuyilona aliphethe ibandla lasoLundi okuyona eliphethwe uye nalo linamagatsha amaningi. Baba busy kakhulu, kodwa siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi uma ubishop omkhulu emcela ukuthi kufanele abela akwazi kubala. Ulale nje ngoba 1 ngenxa yomsebenzi awenzayo. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenze ukuthi kwaze kwala. Baba uzothatha ithuba kwazothenda over okwamanje kwi-worship and emva lokho bese uthatha indawo kuzomusa inbusise kuyinkulu intokozo uba nawe kule ndawo. Amen. Jesus, angazi noma bangcwele singasukuma yini sime ngeenyawo egameni lika Jesu. Sisho nje umhlabelelo ube munye ebese sonke siyakhuleka egameni lika Jesu. Moya wami Nkosi ulambe lewena sengidinga wena. Ake sisho nje bazalwane, sisho njalo sithi umoya wami Nkosi nasekuseni kulambele ngidinga wena wedwa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sengidinga wena. Sengidinga wena.
sibhekise kuwe nangalesi sikhathi uNkulunkulu wethu ophilayo khuluma ngeimpilo zethu engathi uyaqala uNkulunkulu ophilayo khuluma nathi nangalesi sikhathi uNkulunkulu wethu izizwe zethu zikuthambele izizwe zethu ziyakufuna izizwe zethu ziyakudinga vela ngamandla ngezwi lakho egameni likaJesu lona lodwa linamandla lingumlilo oqothulayo yayephula isedari siyabonga nasemini Nkosi ukuthi alibuyele emuva lingakwenzanga umsebenzi thatha indawo yakho thatha indawo yakhe sikhonela icebo lakho sikhonela ubusho bakho sikhonela ilizwi lakho lona lodwa eliphelele lona lodwa elingcwele siyabonga emini thatha indawo yakho dumo lonke lungo lwakho zibongo zonke zifanele wena siyabonga dwala lensindiso yethu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Praise Jesus. God. Glory to Jesus. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Glory to Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ngicela ukuthatha leli thuba ukubonga Bishop ohandove kimi microphone. Ngibonge nakumphathi ohlelo umama Mchunu egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Hallelujah. Bayadinga ukubongwa abaphathi bohlelo ngoba bana indlela yokusabotage amabethana. Angaliqhuba nje uzusala lo 5 minutes. Athi mase kusele 5 minutes uyimayike kunika. Esethi asicela ukuthi ubambe la. Yabona. Usuyabona nawe ngempela hayi sengilinyaziwe ke la. Siyabonga uma uFC bekunika isikhathi sisekhona. Ngalithi bandla amen. Ngiyathanda kakhulu kubengelela okokuqala nje obaba bami. Kakhulukazi ubaba uShando nobaba uNyoka. Obishop bethu abadala abangcwele uNkulunkulu asigcinele bona. Nesifunde kubona libonga igama lika Jesu. Asibashali ihlombe siyabonga kakhulu ngempilo yabo. Ubaba uBishop umdala uShando ngaqala ke ngamdeputizer ngawudeputy yakhe isikhathi cishe uba sonke isikhathi eleader ngamdeputizer ngaleso sikhathi sahamba kahle akaze sixabane naye. Praise the Lord. Wahlale ubaba wangifundisa izinto eziningi nokuvula izindlu angizange kufunde ngoba sengubishop. Wayeka ngibiza kwenye inkathi esaphethe ubishop adozovulela lithi nayi angikwazi ukuzovula indlu khona ngoba wena ubishop. Hallelujah. Athi ke woza ngifuna ukuthi ukwenze phambi kwami ngizaphila. Praise the Lord. Ngakwenza basihole kahle siyabonga kakhulu. Bangcwele lokho esiyikho nje ngoba nxa ukuthi simi emahlombe abo. Alithi bandla amen. Ngakho ke siyabonga kakhulu Bishop Nyoka nomsebenzi esiwuthola sewenziwe la. Namanje kusasifundisa ubufakazi enibulethayo yokuthi ke nihambe kanzima kanjani. Akusafani ke namhlanje. Isizukulwane sanamhlanje ngeke sisafana nani. Seninesinye isivukulwane nina. Ayibonga inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nimkhonze ngeqiniso ningabheke lutho namkhonza ngenhliziyo epheleleyo. Hallelujah. Siyabonga ngiyathanda kakhulu ukubengelela Bishop wasekhaya Bishop Shando kanye no Lady Bishop. Praise the Lord. Siyabengelela siyabonga nangabo umsebenzi okhona abawulidayo leadership yonke yabo ye conference. Bengelele umfundisi uMalev kanye nomama egameni elihle lenkosi uJesu Kristu nobuholi bonke bangcwele balapha ekhaya kwi local church ngoba cishe kuba silapha nje ibona bahamba phambili ukwenza lo msebenzi. Siyabonga kakhulu nabo bonke abefundisi nabaholi bonke nezivakashi zethu nabo bonke abakhona abazofakaza lo msebenzi omkhulu kangaka kwelihle igama lika Jesu Kristu. Amen. Nawe oyitshela ukuthi mhlamba akazubingeleleke
shona ukuthi ubishop nawe uyolithola ithuba lakhe akubengelela aphume nawe iqhubu nje mtshele ngomtshela ukuthi nje nawe uyophuma nawe iqhubu aliboka igama lika Jesu nangu unkosikazi wami Bangcwele ngiyambekelela naye sihamba kanye naye ungiphelekezele namhlanje alibonga igama lika Jesu siyambonga kakhulu ngibonge kakhulu kade sihleka la endleleni uyangiphikisa ukuthi ke akakazayisho lento angiqale lento engisho ngoba ngiyakhumbula ngenkathi kufika ama navigator iGPS ngalenkathi efika ngithi manje ulalela umama oshoyo athi jika la hayi ngilandeleke ngempela ke akhulume lo mama athi phila athi jika la phinde ngijika hayi inhle lento siyayibona inhle lento isanda kufika phela ama-navigator asejwayelekile mina ngikhumbula lesikhathi esafika yabona kuseyifashion ukuthi ube ne-navigator kodwa manje into yakhona khuluma umama yabo manje ke ngihamba kuyangitshela ukuthi kangijike phi angenzephi tese sikhona lapha sesizofika lapha siyakhona uyabona phela cha lo mama uyangilida uyangibuza unkosazi ukuthi owabloma ngumlalela kanje hayi nami ngasho ukuthi hayi lo mama lona akabange sayizwe incazelo yami ukuthi ngimtshele lo mama wapi kodwa wathi nje uyazi nami ukuba ungilalela kanje abe sikude kabe Hallelujah amen siyabonga kakhulu uNkulunkulu Bangcwele wangibusisa ngalo mama oyisimangaliso ngiyambonga uNkulunkulu ngiyangitshela abazali ngithi ngaba ngiyena ubishop ukuba wayengekho ngoba ngiyayazi irole ayidlalile empilweni yami ayibonge Nkosi ngiyathanda futhi ukubengelela kakhulu ubishop uNjilo Bangcwele sazana kudala naye ngekhathi early days esesikhona thina bese youth bona angikwehlisi isithunzi bishop wami ayibonge Nkosi bese youth befike eLundi kuzoshunyayelwa behamba nobaba uNJ ayibonge Nkosi kwakhe umsebenzi mazi ngalezo ikhathike uyabona ukuthi sengimdala kanjani praise the Lord amen hallelujah siyabonga kakhulu ukuthi ke uNkulunkulu ulokho eqhubeka ekusebenzisa ulokho usohambeni njalo alithi bandla amen ngiyathanda ukudlulisa izibongo ke ikakhulukazi ku leadership yale ekhaya nebandla lonke ngisho ukuthi ke uBishop National udlulisa izibongo noma ukubengelela kwakhe washo ukuthi uyabengelela ungibengelele kubazalwane usho ukuthi siyabonga kakhulu ngomsebenzi eniwenzayo lokho kukhomba khona ukuthi ibandla iPentecostal Holiness Church is growing hallelujah wathi ke ubatshela ukuthi ke ngithe keep it up with the rebranding repositioning and raising the bar bayeza Bangcwele amazwi akhe ke athe angiwadlulisa lawo egameni lika Jesu Kristu amen hallelujah ngeke ke Bangcwele ngisathatha isikhathi eside kakhulu ngizodlulisha nje umlayezo uNkulunkulu awubekile enhlizweni yami izolo kade ngibe ngishumela kwi-Believers Convention ekade ikhona oLundi izolo bekuhlanganisa amabandla then ke ngathola ithuba lokuthi ngishumayele izolo kodwa ngithe ngisaya khona uNkulunkulu wabeka nje elinye izwe engilikhulume kubo before ngishumayele then ngalibeka eliqondene nebandla lonke alibonga igama lika Jesu akuyona imessage engizoyifunda manje kodwa kuyavuka nje ukuthi njengoba ngisekhona la angiphinde futhi ke ngilifunde ngoba libalulekile kithi njengebandla lika Thixo ake ngisho lokubangcwele ngeke sikwazi ukudla umhlaba nokuwina indawo uma ngabe uthola ukuthi siyayikhohlwa ukuthi singobani akufuneka abantu abangazazi nabantu abayingabazayo nabantu abahambe bexolisa njalo lokho kwenza singammeli kahle uKristu alithi bandla amen ngichaza ukuthi yabona njengoba kuvulwe lendlu nje lendlu iyuphawu lokuthi ni representa uKristu kule ndawo ngoba nilapha ukuqhuba imfundiso zobuKristu ezikhuluma ngoKristu futhi akukhona kuphela ukuthi niqhube nishumayele okunye futhi ukuthi nivikele lo mlayezo oshunyayelwayo futhi nokuthi nikhombise ngokusobala ukuthi ungubani uKristu alithi bandla amen into leli ibandla kufanele balingahluleki kuyo ibandla likaKristu ongamele ukuthi lihluleke ukuthi likhombise ukuthi
ungubani uKristu, ngoba abantu abamazi uKristu akaze bambone kodwa bambona ngathi. Kunjalo bangcwele? Yes, bambona ngathi. Ngakho kumele basimmele kahle uKristu, sikhulume kahle ngaye, simmele kahle. Kuvukelele izwi ke lapha na ke incwadi yabase-Efesu uchapter 1 uverse ka22 to 23. Ngiyalithanda nje, ake sivule ngalo. Ngiyalithanda nge-NLT. Ngithi New Living Translation, NLT. Lithi ke khona la uverse ka22. God has put all things under the authority of Christ and has made him a head over all things for the benefit of the church. Hallelujah. Anganoma ningizwile nebandla kuleyo nto leyo. Ngicela ukuthi ngiliphinde. God has put all things under the authority of Christ. God has put all things under the authority of Christ. Siyazwana bangcwele. Bese lithi and has made him head over all things for the benefit of the church. Kungani uNkulunkulu emphakamisile uJesu? Kungani uNkulunkulu ebeke zonke izinto phansi kukaJesu na? Lithi iBhayibheli zonke izinto. Zonke izinto, asisho sonke sithi zonke izinto. Lithi iBhayibheli zonke izinto, abathakatho, amatindane, imkhovu, bangcwele, izifo, yonke into ingaphansi kwenyawo zikaKristu. Lithi wamphakamisa uKristu, amnika igama eliphezulu kwamagama wonke. Uma imphakamisa emnika kanjena ligama eliphezulu, lithi umnikile leli gama for the benefit of the church. Kusho ukuthi uma uKristu ephakanyisiwe kanje ibandla liyabenefita. Kusho ukuthi uma yonke into ingaphansi kwenyawo zikaKristu ibandla liyabenefita. Kusho ukuthi ibandla liphume lapha lithokoze ukuthi siyabenefita ukuthi uKristu uphakanyisiwe. Futhi siyabenefita ukuthi yonke into ingaphansi kwenyawo zethu zikaKristu. Niyezwa bangcwele? Inyawo zikaKristu okuwumzimba kaKristu. Kusho ukuthi yonke into ingaphansi kwenyawo zethu. Okumele masiphuma kule ndawo siphume sithathe iauthority. Alibonga igama likaJesu. Sithi kuso sonke isimo siyabenefita. No matter kwenzakalani kodwa mina ngizobenefita. Likhona ibandla likaThixo. Konke lokho kwenzile for the benefit of the church. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Bese lithi ke verse ka-23, and the church is his body. It is made full and complete by Christ. Ibandla ligcwele alisweli lutho liphelele. Hallelujah. Bese iBhayibheli who fills all things everywhere with himself. Ngendlela ke uKristu who fills all things everywhere with himself. Asithi with himself. Kusho ukuthi yonke into ekhona uNkulunkulu ugcwalise yonke into nangoKristu uqobo lwakhe. Yonke into igcwele. Uyabona nje ubukhona nje lapho ngokwezwi lenkosi wona ugcwele uNkulunkulu wena. Ugcwele uKristu. Lapho zohamba khona fanele bakubonakala uKristu. Nomuzo ozongena wona kuzobe kungena uKristu ommelele. Ngizama ukulalela njalo ukuthi nikuphi. Siyabisa ngizama ukunithola nje ubona ngithule nje ngizama ukunithola ngiphakamisa yabona kambe kuthiwa yini lento le iAriel ngizama ukuphakamisa iAriel kodwa ngiyanibona ukuthi kancane yabona kancane ngichaza ukuthini na ngichaza ukuthi ibandla lalapha Shalom Worship Center every house in this place fanele banazi ukuthi ngeyeni bajabula kancane anganoma niyangizwa yini likhona ibandla lala ekhaya ake lisukume lime ngenyawo ngelibona ake ibandla lala ekhaya ake lisukume lime ngenyawo Glory to Jesus. khona bangayithemba basukuma kancane ake lisukume Hallelujah. ake nginitshele akuvulwa indlu kuphela akuvulwa iminyango kuphela kodwa uNkulunkulu namhlanje uzo hand over umphakathi walendawo. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Uzo hand Jesus. over kini. Uthi he wa nansi indawo. Kuthiwa yini lena? Mina ngangazi kudala kule ndawo kuthiwa inkandla, ngazi ukuthi sekuthiwa yini manje. Kuthiwa yiyona? Seyiyona.
yonke indawo yasenkandla ne-unit 4 njengoba ikhona ne-unit 3 ne-unit konke ugcoba lichithekele kulezi ndawo kodwa nina njengoba nilapha nje i-throne yaseZion nala kuphekwa khona izinto nala kugovuzwa khona umbono Hallelujah. nalapho kuphuma khona imicibisho lecibishela yonke into Jesus. bangcwela haleluya Hallelujah. ecibishelayo ibhubhiso otokoloshe nabathakathi namandla bomnyama iphekwa la ikhaya Glory to Jesus. Hallelujah. haleluya Jesus. wonke umuzi nomuzi uclaimeni lithi ungowenu nithi uNkulunkulu usinikile ngomhla ka11 October wathi yonke le ndawo ingeyethu uma nifika nizothandaza endaweni do not apologize mzana ukufika engazi ukuthi niyanxiba kodwa fikani nazi ukuthi uNkulunkulu usinikile kule ndawo ngakho sizomrepresenta sizomkhulumela sizomenzela umsebenzi wakhe uma kukhona ogulayo uthumethini ukuthi simphilise uma kukhona ongasindiswayo ubekizwi emlonyeni wethu ukuthi lo muntu ukuthi akaphile uma kukhona ofileyo kungaba spiritual usinikile igunya ukuthi simvuse lo muntu ngakho phumani ni exercise lelo gunya ngoba seniyazi namhlanje ukuthi uKristu uphakanyisiwe yonke into yabekwa phansi kwenyawo zenu ukuze kubenefite nina Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. haleluya haleluya ngakho ke niphethe ikhiya kuphela physically niphethe nezikhiya zikamoya haleluya ngakho ke la kuvale khona otakoloshe fika nivule nini ngegama lika Jesu la kuvale khona otakoloshe nenze njani na ya la kuvale khona otakoloshe nemkhovu bethi bayavala kakuphinda kwenzeke nina nifike nenze njani na nivule amen manje linamandla kabi leligunya eninalo namandla enawo kule ndawo ofana baniphume namhlanje nibe nazi thank you yabona ngale ofana banamhlanje nazi ngempela ukuthi ninikezwe igunya elinamandla phumani ngesibindi nithinte yonke impilo bukana abantu abahlezi phandle noma ngabe benza icar wash noma ngabe kuthiwa benzani phandle benzani lonke igceke nomuzi wonke yazini nje ukuthi abantu beni laba bayeza futhi uma umengalela umtshali uyeza wena athi ngiza kuphi uthi umtshali uyeza lapha esontweni abanye nje bozizwa ukuthi nje nimtshele lokho likhona ibandla kaThixo haleluya ngakho ke senikhona la ubukhona benu buuphawu lokuthi nimelela uKristu hambani ke nidemonstrate nenze njengoba uKristu enza haleluya khombisa uthando kwabadinga uthando khombisa isihe kwabadinga isihe kulabo abalimele niyababopha kulabo bangcwele othola ba discourage niyaba encourage alibonga igama lika Jesu ngoba file spiritually niyabavusa egameni lika Jesu Kristu nibanikeza ithemba alibonga igama lika Jesu ngoba lo muzi sekuwumuzi wokuphephela lithi ibandla amen sekuwumuzi wokuphephela amen ake sivuleke incwadi kaSamuel uchapter ka1 shumele kafishane bese ke ngehlela ngezansi sisahamba nathi bishop alibonga igama lika Jesu fanele basiyokhonza kusasa nathi la siqhamuka khona praise the Lord hallelujah Samuel chapter ka1 verse yeah ake siqale lapha ku verse ka1 sigcina ku verse ka3 bese ke ngiphinde ngiyasho ukuthi ke futhi ke iliphe elinye verse elingalandela ofunda kahle ke angangisiza egameni lika Jesu Kristu amen Sifunda lapha ya ku 1 Samuel chapter 1. Isihloko sithi ukuzalwa kuka Samueli verse 1. Wakukhona umuntu waseRamathayimi Sofimu lasezintabeni zakwa Efrayimi ogama lakhe lalingu Elkhana indodana kaJeroham kaElihu kaTholu kaSufi wakwa Efrayimi verse 2. Wayenabafazi ababili igama lomunye lalinguwana igama lomunye lalinguPhenina uPhenina wayenabantwana kepha wana wayengenabantwana verse 3 Lowo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukhonza nokuhlabela uJehova Sebawuti eShilo
Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, oHofini noFinehasi, bengabapristi bakaJehova. Ngicela ungifundeleke u26 to 28. Verse 26. Wathi, Nkosi, kuphila komphefumulo wakho, Nkosi yami, ngingowesifazane owayemi kuwe lapha, ekhuleka kuJehova. Ngamkhulekela lo mntwana, uJehova unginikile lokho engakucela kuye. Verse 28. Ngalokho nami ngimnikele kuJehova zonke izinsuku zokuphila kwakhe, unikelwe kuJehova, bakhuleka kuJehova khona. Alithi bandla amen. Ngiyamthanda uverse ka25, 26 uthi wathi Nkosi kuphila komphefumulo wakho Nkosi yami, ngingowesifazane owayemi kuwe lapha. Owayemi kuwe lapha. Uma yemi lapha uthi ke njoba owayemi kuwe lapha ekhuleka kuwe ngezindlela wayiphendula lemkhuleko engayikhuleka lapha. Njalo soduze kwakho thani lapha. Lapha. Thani ngakhuleka lapha. uJehova wangiphendula lapha. Alithi bandla amen. Babi izwi lakho liyaphila limi kuze kube phakade. Khuluma ngalo Nkosi, siyathulisa yonke imimoya nakho konke okuphambene nezwi lakho likhazimulise manje kwelihle igama leNkosi yethu uJesu Kristu. Ibandla lonke lithi amen. Hallelujah. Khona indawo okhulunywa ngayo lapha ebizwa ukuthi iShilo. Asithi Shilo. Le ndawo okuthiwa iShilo la, njengoba sifunde lapho nokuqala sithola ukuthi le ndawo bayazi abafundi beBhayibheli ukuthi isikhathi ngesikhathi sabehluleli. Ngesikhathi sabehluleli yayingekho indawo eyayiformal njengokuthi kube namasonto njalo njalo noma kuhlangana nokhonzo, kodwa uNkulunkulu wayenza indawo ethile lapha babehlangana khona. Leyo ndawo ilapho umpriest wayitholakala khona, yayibizwa ukuthi iShilo. Asithi amen. Yayifana neShilo. Le Shilo yayifana ne-local church kaIsrael wonke, ngoba uNkulunkulu lapha ayibeka khona igama lakhe kuleyo ndawo, ukuze kuthi uma abantu benza izinto ezithile noma befuna ukuhlangana noNkulunkulu beze kuleyo ndawo ebizwa ukuthi seShilo, ngoba umprofeti njalo umpriest ilapho ahlala khona. Kuhlalile enhlizweni yami ukuthi ngisaza kule ndawo ake ngikhulume ngeShilo. Ake sithi Shilo. Ngakho ke iShilo kwakuyindawo ebalulekile ngalesikhathi sikampriest uEli, nangesikhathi sabehluleli, nangesikhathi sika Samuel uqobo lwakhe njengompriest ongabanga umpriest kuphela, kodwa ngiyayithanda into kamprofeti njalo kaEli njalo kaSamuel, ngoba yena uphile phakathi kwezikhathi embili. Waphila kuma transitions awu2, waphila phakathi sabapriest sabehluleli, waphila esikhathini sokuthi futhi introduce into entsha eyayingaziwa yokuba umprofeti. Asithi amen. Ulukuzana uSamuel ke ungene kuleyo nto leyo, wathatha uIsrayeli kwi-era endala noma esikhathini esidala lapho kwakwaziwa khona ukuthi uma uzoxhumana noNkulunkulu fanele uzwe kumpriest kuphela. Kodwa uSamuel yaba-introduce into entsha yokuthi manje kwaziwa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubeka izwi lakhe kumuntu aprofete phakathi kwesizwe sakhe. Asithi amen. Hallelujah. Ngakho ke indawo yeShilo kwaba indawo eyayibalekile kakhulu. Siyayazi zonke indaba kaHana benoPenina, siyashumayela ngayo ngoba siyawazi ama-experiences bangcwele nezimpi zasesithenjini. Angithi niyayibona lento bangcwele ukuthi khona othola abantwana khona ongabatholi abantwana nezimpi zakhona, yonke leyo nto leyo siyayiqonda. Esitholayo ukuthi uHana waye umuntu kaNkulunkulu, esitholayo ukuthi uPenina wayengenayo intshisekelo yokukhonza uNkulunkulu, wayezethembe yena. Yonke into ayinayo wayezethembe yena ukuthi yonke into ukwazi ukuyenza ngamandla akhe, futhi wayazi ukuthi uyiwinile indoda ngoba uyizalele abantwana. Ayibonga inkosi. Bese kuthi uHana yena ngoba wayengenabo abantwana wayifana njengento nje othola ukuthi ena akahlonipheki futhi akanaso isithunzi, noma ngabe kuthiwa uyokhonza uNkulunkulu uhlekelwa khona lokho. Ukuthi walokhu uthatha iBhayibheli uhamba uthi uyeshalo njalo uyeshilo uyokhonza uNkulunkulu, uphi uNkulunkulu wakho?
kodwa lempilo nale life yalomuntu wesifazane uHana abangcwele iyasifundisa noma iyasifundisa ukuthi i-power of intercession inamandla kangakanani, amandla okukhuleka anamandla kangakanani, angamandla okunqamula izinto ezikhona. Libonga igama lika Jesu. Uma ufunda impilo yalo mama uyabona ukuthi kahle hle bangcwele kwakungekhona kuyena ukuthi wayikhathazwe kahle hle ukuthi umntwana akanaye, kodwa uyabona ukuthi ikhona into eyimkhathazile kunalokho. Uma usubuka ngemumva waze uyabona wayikhathazwa ukuthi ngiyalibona ukuthi izwe libi, sidinga umuntu ohlukile ozoshintshizwa ngendlela okuyiyona. Lo muntu lanathi uma ngabe thatha introduce futhi isizwe sikaNkulunkulu asibuyisele kuNkulunkulu. Yiyo ke lento eyenza ukuthi lo mama ashabashabeke kangaka. Alithi ibandla amen. Haleluya. Njalo lo mama wayengakhathali. Uma uya lapha na ku verse ka7 siyathola khona ukuthi wayeya njalo lo mama uma ngabe eya khona wayeya aphukile. Ngezindlela lo mama kwakuthi noma ephukile emoyeni wakhe, kodwa ishilo kwakuyilapha owayifike khona thulula ubuhlungu bakhe, ngoba ishilo lelo ilapho wayikwazi ukuzisho khona ukuthi Nkosi ngilimele, Nkosi uyabona ukuthi engishayike kanjani, uyabubona ubuhlungu bakhe. Lo mama ishilo kwakuyi-local church yakhe. Njoba ngimi kule ndawo nani nikhona ikakhulukazi ibandla kule ndawo, ngizothi ebandleni lala ekhaya, ngizothi kumphakathi wale ndawo, ngizothi yishilo leni leli lokuthi uma ushayekile, uma uphelelwe ngamandla, uma ngabe kufika isikhathi la uzokhona ubuhlungu ungazi uzokwenza njani, musukuyeka ukuza eshilo lakho, woza lobuhlungu bakho uzotshela uNkulunkulu. Alithi ibandla njengoHana naye wathi noma elimele kodwa akayekanga ukuze eshilo, weze limele, weze hlekwa, wezwa ecunulwa, wezwa kuhlekiswa ngaye, kodwa akayekanga ngoba wayazi ithemba lakhe laliseshilo. It is my prayer ukuthi ngisashumele kule ndawo, bandla lala ekhaya, mphakathi wale ekhaya, le ndawo makube yishilo lenu lapho nazikhona ukuthi uma sesifikile la siyakhiwa, siyalashwa. Alithi ibandla amen. Alithi ibandla amen. Tshela suthuze kwakho thani shilo, shilo, eshilo ilapho wanaya khona eyolashwa ukulimala nokwephuka kwakhe. Nathi nanti lethu ishilo. Libonga igama lika Jesu. Uverse ka10 uyashela ukuthi enalo mama wayeza kule ndawo ilapho ayifika athandaze khona, ilapho futhi enza ama-vows akhe. Ama-vows yini na? Zibophezelo zakhe. Uthi uverse ka10 uma ufunda uverse ka10 uthi ke 10 and 11 umphefumulo wakhe wawumunyu, wakhuleka kuJehova, wakhala kakhulu, wenza isithembiso wathi Jehova Sebawothi, ubheka nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho, ungikhumbule, ungakhohlwa incekukazi yakho, unike incekukazi yakho umntwana wesilisa bese ngimnika. Tshela useduze kwathani bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakho, kungathinti impuco ekhanda lakhe. Ngezindlela lento engizoyizala uma unginika yona Nkosi ngizoyibuyisela kuwe, kodwa lento engizoyizala ikhethekile, angiyizaleli mina kodwa ngiyizalela wena. Kuzoba umnaziri wakho. Wenza lesi sivumelwane lo mama, wenza isethembiso, wenza le pledge. Uyazi lo mama ukuthi uma ngifuna ukwenza lezi zinto mangiye eshilo. Eshilo lapho engizofika ngithandaze khona, eshilo lapho engizofika ngenze khona ibophezelo. Alithi ibandla amen. Ilapho engizofika ngitshela khona uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu uma ungiphilisile nokungiphilisa ngiyokwenzela lokho. Uma Nkosi uyiphendulile imthandazo yami ngiyokwenzela lokho. Lo mama wayekwenza eshilo. Sengathi kungavuka abantu abangathembeke ezithembisweni zabo, ngoba abanye abantu kuthi uma ngabe uNkulunkulu sebaphendulile bayakhohlwa ukuthi bathandazaphi, bayakhohlwa ukuthi ingqumo zabo namapledge bawenzaphi. Bathi uNkulunkulu sebaphendulile kodwa sebelandela indoda kaNkulunkulu
uNkulunkulu somewhere othola ukuthi sebethi iyona eyaphendula leyo mkhuleko yabo. Ngithi ibandla namhlanje malemphulakelwe lokuthi uma uthandaza kule ndawo wenza ivumelwano kule ndawo uNkulunkulu uyophendula umthandazo wakho kule ndawo. Likhona ibandla kule ndawo, likhona ibandla likaThixo. Amen. Ilapho wenza khona ibophezelo zakhe. Lapha ngizwile ukuthi kuyapledgwa kule ndawo. Alithi ibandla amen. Ake ningisize ningisize la. Sekuyashisa bazoze bangisuse ngestretcher la. Bangcwele esengasahambeki kuyashisa. Alithi ibandla amen. Alithi ibandla amen. Tshela seduze kwakho uthani Shilo. Awumbuza seduze kwakho uthani liphe lakhe ishilo. Liphe lakhe ishilo. Alibonga igama lika Jesu. Uyabona lapho onikela khona ilapho lethemba khona ukuthi lelo altare uyalethemba. Ngoba maningi ama-altare abantu maningi ama-altare abaguqa kuwona. Abantu maningi ama-altare abawethembayo. Buzo seduze kwakho uthani liphe lakhe i-altare. Liphe lakhe i-altare. Alithi bandla amen. Bangcwele nanti i-altare lakhe, i-altare lakho lila. Yazi ukuthi izinto zakho zishiswa la. Yazi ukuthi iminikelo yakho inikelwa la. Yazi futhi ukuthi uNkulunkulu uyakuphendula kule ndawo. Alithi bandla amen. Uhana waya azi ukuthi mangiyothandaza fanele bangiyeshilo. Lithi iBhayibheli wafika wenza nezibophezelo zakhe eShilo. Libonge igama lika Jesu. Uverse ka17 uyasitshela ukuthi uthola izinto bangcwele othola ukuthi kade zingatholakala. Uverse ka17 wayesephendula uEli ethi hamba ngokuthula uNkulunkulu wakwaIsrayeli makakunike okucelileyo. Alibonge igama lika Jesu. Izwi lelo lithola eShilo, asithe eShilo. Ya, lo wesifazane uyafika udabukile. Lento sifundisa into ethile. Uyafika udabukile. Nanga umpriest uhlezi lapha. Naye lo wesifazane uyakhuleka ngendlela yakhe. Uma ethandaza ngendlela yakhe, akafuna ukumemeza kakhulu kodwa ukhulumela phansi. Njobe ekhulumela phansi nje, umpriest akamuzi ukuthi uthini. Kodwa umpriest akamuzi ukuthi into oyikhulekayo. Uthi we mama uyodakwa kuze kube nini? Uyodakwa kuze kube akabazi ubuhlungu kwalo muntu. Kodwa ngiyamthanda lo mama ukuthi azange abe neconsi. Akazange abe neconsi. Uyabona ukuthi wayesondelene kanjani nesibusiso sakhe. Ngoba baningi abanye abantu othola uNkulunkulu uteste nje attitude yabo. Ngoba la eShilo kungenzeka kuyinkathi ungaphenduleki ngendlela olindele ukuphendulwa ngayo. Haleluya. Kungenzeka mhlawumbe umfundisi wakhe angakuphendule ngendlela obulindele ngayo. Kanti uNkulunkulu bekutesta nje ubusu one step away from your miracle. Uma umfundisi wakhe ekhuluma ngendlela esithile, you do not understand. Kunalokho wena ophumayo, uthi umfundisi usangeza khulume kanje. Umfundisi usangazenza into enjengalena. Kuthi into ebisiseduze one step iqhele kakhulu. Haleluya. Manje kudingeka abantu banqola abangezovuma ukukhubeka eShilo. Abazothi inkosi noma ngizwile ukuthi mhlambe kune misunderstanding. Umpriest akangizwa kahle ukuthi ngithini, kodwa ngisiza ukuthi ngiyithobe. Kodwa ngisize inkosi uba ngikhulume kahle. Bangizwa bangcwele ngoba lento ngiyayifuna. Uyabona ukuthi yayisingadaleka misunderstanding phakathi kaMpriest benoHana. Abuyele uMhana isibusiso engasitholanga. Bangakanani abanye abantu othe uma kufika itest othola izinto zabo abayitholanga kodwa besafanele baphase nje itest yokugcina yokuthi nje understand inceku. Asithi amen. Bese kuyitest nje yokugcina yokuthi understand inceku. Leyo test akazange azazi ayiphase. Imiracle yakhe iqhele kakhulu. Alithi bandla amen. Kodwa lo sifazane uthi ngowesifazane ohluphekile. Nkosi haleluya. Nginjoba ngilapha nje. Umpriest azange akhuluma into eziningi ngoba lento yayikhona kuye. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba eShilo la uhlangana khona nompriest. Ila azokhuluma khona izinto zakho. Alithi amen. Ngoba uNkulunkulu mebusisa ubusisa ngomuntu. Asithi amen. uNkulunkulu ubusisa ngomuntu. Wasethi umpriest hamba uNkulunkulu akunike konke okucelileyo. Nangempela wabuyela emuva. Mina kanye nawe sesiyazi namhlanje ukuthi uHana wayithola leyo nto.
Alithi amen. Ungikhumbuza loya wesifazane owafika kuJesu ngelinye ilanga. Wathi Jesu ngisiza ukukhulula indoda yami ebanjwe idemoni isekhaya. Lo wesifazane wayengeyena umJuda, wayengeyona inzalo kaAbraham. Waba ngumsinde ngoba kwaze kwacikeka abafundi. Baze bathi hey Jesu lo muntu amrebuke lo muntu ahambe ngoba oqala akaqualify ukuba khona la. Kodwa manje udisorder manje udisrupt inhlelo esinazo. Futhi uphazamisa inceku kaNkuluNkulu ngoba njengamanje khona izinto ofanele izenze uyayiphazamisa. Wakhala lesifazane landela. uJesu wazi wathi hey mina njengoba ngizile nje lapha ngize koba kwaIsrayeli. Haleluya. Ngize koba kwaisinkwa ngisiphetheyo. Yabona esakwaIsrayeli uthi uJesu ke uthi lo sifazane even nemvutho kulukelwayo. Haleluya. Kodwa injane ezincane. Haleluya. Bayazidla khona lapho noma ngabe uJesu wavela wabona iattitude wathi hamba usephilile. Sephilile undodakazi wakho. Niyazi abangcwele ngokuthi nje lo wesifazane akazange avuma ukuofendeka, akavumanga ukulimala ukuthi hawu uthini uJesu inceke kaNkulunkulu isingazikhulume kanjeni. Uyazi kade ngimethembile bengithi ucotshiwe kanti wonakele kangaka akangithukanga. Uthe sizinja thina sonke. Amen. Pasop. Tshela sotuza kwakho. Thani pasop ingce kuma ikhuluma. Asithi amen. Konke uyakuthola eShilo. Konke uyakuthola kuphi na? Konke uyakuthola eShilo. Amen. Likhona ibandla kaThixo. Lo wesifazane lithi lapha na ke lithi iBhayibheli verse ka18 wathi incekukazi yakho mayifumana umusa emehlweni akho. Owesifazane wayesehamba wadla ubuso bakhe ababe busanyukubala. Siyambona ukuthi ngalenkathi umpriest ekhuluma wavela waba nefaith same time. Lithi iBhayibheli wavela wahlambuluka khona lapho. Kwanqamuka ifasting wahamba wayodla. Wathi ngoba ikhulumile inceke kaNkulunkulu sekwenzekile. Wabuyela emuva. Khona abanye abantu abathi mabebhekene nezimo bangeze esontweni. Bangize bangcwele. Benza ifaith yabo ihlaseleke kalula. Athi umuntu ngisazakhe ahlale ekhaya umuntu angeze esonto angeze eShilo. Athi umuntu ngisahlale ekhaya ngisayilungisa. Yini oyilungisa yona? Ubuko TV. Yabona? Yini oyilungisa ngoba ayikho into ezokulungisa ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Uma ulungile wazeShilo. Uma ubhekene nezinselelo wazeShilo. Noma ngabe kuthe uyabusiseka waze kuphi na eShilo. Ngoba into ebalekile ukuthi ifaith yakho mayibe strong. Lithi iBhayibheli wakhuluma umpriest wavela wahlambuluka ngaleso sikhathi. Why? Because eShilo ilapho ifaith eqiniswa khona. Alithi bandla amen. Wabuyela emuva wahlambuluka. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Mtshele soduze kwakho. Mtshele soduze kwakho mtshele thani buyele eShilo. Thani ngiyakwazi ukuthi usuhleza usaye. Mtshele thani buyele eShilo. Hallelujah. Arise and shine for your time has come. Isikhathi sakho lesesihle sokuthi uNkulunkulu makakhanyisa ubuso bakho wazi ukuthi ngeke uyilungise wena. Kodwa uzolungisa izwi likaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu liyithuluzi. Amandla kaMoya Ngcwele asebenze empilweni yakho ubuyele endaweni yakho. Noma ungalimala kanjani, ungalimali ngendlela ukuthi bese uduba ukuhlangana nebandla likaThixo. Ayibonge inkosi. Kodwa woza eShilo uzokwakhiwa. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Bese uma ufunda kuverse ka20 iyangichaza ithi ke uverse ka20 kwathi sesiphelele isikhathi uHana wakhulelwa. Sithi wakhulelwa. Wakhulela wazala indodana waqamba igama layo ngokuthi uSamuel ethi ngimcelile kuJehova. Alithi ibandla amen. Lento yenzaka laphi na? Naloma lembewu bangcwele yaqala nini ukuthi iphonseke sibelethweni sikaHana ngalenkathi umpriest ekhuluma. Siyaza bangcwele ngoba uHana owasuka waya eShilo. Uma isefika eShilo ilapho thola khona ukuthi ibarrenness yakhe, ibarren ubunyumba bakhe banqanyulwa. Abunqanyulwanga kwenye indawo, banqanyulwa eShilo.
Eshilo ilapho kunqamuka khona ibarrenness. Ilapho thola khona ukuthi umuntu akamumathi isibeletho sakhe. Kodwa mayifika eshilo izibeletho ziyavuleka. Alithi ibandla amen. Mangikhuluma ngesibeletho ngikhuluma ngesibeletho nesibeletho sikamoya. Angazi ukuthi yini othola ukuthi ayenzeke empilweni yakho. Angazi ukuthi yini emile engenzeki. Angazi ukuthi yini engasheshe empilweni yakho. Nawe oshoyo ukuthi ayilento kade ngiyifuna. Ayilento kayenzeki. Ayi nomnyango awuvuleki. Ngizomemezela ukuthi kuleli shilo abona ibarrenness yanqamuka. Egameni lika Jesu Kristu. Uma uya eshilo ilapho kuvuleka khona izibeletho. Ilapho kuba ne-fruitfulness khona. Ngiyamemezela egameni lika Jesu Kristu ukuthi abantu asebebe ibarren isikhathi eside kule ndawo, isikhathi sesifikile. Haleluya! Ibarrenness iyanqamuka namhlanje. I-fruitfulness iyaqala kule ndawo egameni lika Jesu Kristu. Alithi bandla amen. Alithi amen. Asithi amen. Haleluya. Uwana wazi ukuthi isibeletho sakhe savuleka ngoba efike eshilo. Alithi ibandla amen. Ishilo lakho lapha. Woza kule ndawo kuzovuleka izinto ekade zivalekile. Alibonge igama lika Jesu. Mhlambe bekune ministry enganyakazi iyoqala inyakaze manje. Mhlambe bekunento obuyifuna ekade ihamba kancane ingenzeki iyenzeka manje. Alithi ibandla amen. Mhlambe ibhizinisi lakho kade lingaqhubeki kahle ngiyamemezela egameni lika Jesu Kristu ngithi uNkulunkulu uzovula iminyango emisha egameni lika Jesu Kristu. Haleluya. Mhlambe uzoza kule ndawo ama dreams akho enqamukile, amaphupho akho ephelile. Ngithi uma ufika kule ndawo ama dreams azohlangana. Mhlawumbe uzofika kule ndawo uthi amathambo omile bangizwa bangcwele, kodwa uma ufika kule ndawo ngisho ukuthi ithambo lizogijimela kwelinye ithambo. Yonke into izoqoqana, yonke into izobuthana ngoba uma usufikile eshilo angeke isimo sibe njalo, kodwa isimo sizoshintsha ngegama lika Jesu. Alithi ibandla amen. Ake ngutshela indaba ezimnandi, imishado iyatholakala eshilo. Nabantu akade bengashadi bazothola imishado. Abantu bazothola omakoti, abanye bazothola omakhelwane. Come to Shilo. Mjalo seduze thanda sabe siye Shilo siyothola abakhwenyana. Tshela umuntu asabe siye Shilo siyothola intombi. Alithi bandla amen. Hayibo, ngeke umthole emathaveni. Ngeke umthole emathaveni. Uyomthola la eshilo. Asithi amen. Hallelujah. Izinto kade nganyakazi izoqala inyakaze kule ndawo. Alithi ibandla amen. Praise the Lord. Ziyenzeka izinto zikaNkuluNkulu kule ndawo. Libonge igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli kwa-Israyeli kwakuyisikhathi sobumnyama. Lapho thola lithi iBhayibheli khona there was no revelation. Lithi there was no revelation. Lithi umbono wawuyivela kancane. Kodwa kwasho ukuthi uNkulunkulu kade ubeka into yakhe. Usebeka uSamuel kule ndawo. Kwathi kumnyama kodwa uNkulunkulu wavula ilampu. Wavula amazulu. uSamuel wakwazi ukuza umlayezo ovela ezulwini. Sekumnyama ezweni kodwa uNkulunkulu wakhuluma ngoSamuel. Ngithe Shilo ila kuvuleka khona amazulu. Noma kungaba mnyama ngaphandle kodwa Shilo uNkulunkulu uyalivula izulu lakhe. Ngithi angazi noma isimo sakho singaba mnyama kanjani kodwa uma ufika eShilo liyavuleka iwindi. Alibongwe igama lika Jesu. Musukuya kwabathandazayo, musukuya kwabanamanga, musukuya kubantu kwabathandazi. Kodwa woze Shilo uNkulunkulu nomlayezo wakho, uNkulunkulu nempendulo yakho, uzobona izinto ezinkulu eShilo. Alithi ibandla amen. Alithi ibandla amen. Woza kule ndawo uNkulunkulu ukubekele izinto ezinkulu. Likhona ibandla kakhulu. Ayibonge inkosi. eShilo
ilapho uSamuel akhula khona. Likhona ibandla kaJesu lithi iBhayibheli eShilo uma ufunda kuchapter ka2 uverse ka18 lithi ena uSamuel wamkhonza phambi kukaJehova esengumntwana egqoke ingubo yamahlombe yelineni. Le ngubo yamahlombe kwakuyingubo esetshenziswa abaprofeti nezabangcwele. Le ngubo yelineni yayisetshenziswa abaprofeti. Kusho ukuthi eShilo ilapho kwakhiwa khona ubizo lomuntu. Ayibonge inkosi. Ilapho kwakhiwa khona ubizo lomuntu. Ilapho kutholakala khona abaprofeti. Ilapho kuvela khona abavangeli, ilapho kuvela khona othisha, ilapho kuvela khona abapostoli. Likhona ibandla likaThixo eShilo. Angeke uqhamuke nje usuqhamuka lapha nakade uyipara, uqhamuka usuzoba umfundisi, kodwa wakhiwa eShilo. Alithi ibandla amen. Ilapho ufunda khona ukulalela iphimbo likaNkulunkulu, uzwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Uzwe kwasabadala kwenye inkathi uthola uNkulunkulu uyakhuluma kodwa akawumuzi ukuthi uthini. Ubhayiza ubhekele uthi ngizwa kukhona ongibizayo, kodwa eShilo unompristi wakho ozokufundisa ethi yabona ke mfana, njengoba uNkulunkulu usubizwe kanjena nje kuphendulwa kanjena. Uma ulizwa lelo phimbo lithi Samuel ophendula kanjena, othi khuluma Nkosi ngoba inceku yakho iyezwa. Alithi ibandla amen. eShilo ilapho sifunda khona ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu, ilapho sifunda khona indlela haleluya zokusubmita kuNkulunkulu. Alithi ibandla amen. Ayibongwe inkosi. Angeke uqhamuke usuphethe ibandla ungafundanga. Thank you so much. Fundisa uMalevu sokwaveza ngibona ukuthi usube nohambo nobaba. Alibonge igama likaJesu. Kuningi okufundile, kuningi okubonile. Ayibonge inkosi wakufunda la. Alithi ibandla amen. Likhona ibandla kaThixo ulifunde eShilo. Amen. Hallelujah. Ya. Ngabe ngiyahlala lapha ngoba baningi abantu abaningi. Namhlanje sibona kunamabandla amaningi neministries othola ukuthi ayaqala kodwa wafuna ukusukuma. Yini abangasukuma? Ngoba manje kuvuka abantu abangahlalanga eShilo. Anganoma sezwana bangcwele. Abantu abangahlalanga eShilo. Amen. Abangafunanga ukusubmita phansi kwe local church. Afunde kumfundisi wakhe. Hallelujah. Noma ngabe kuthiwa ugcotshwe kangakanani, awugcotshela ukuthi ungakhompyutha nomfundisi wakho. Hallelujah. Awugcotshela ukuthi ukhompyutha kanye naye. Hallelujah. Uyazi ungaba gifted kunaye. Uthi umushumela kwenzeka izinto. Kodwa akumsuse ezingeni lokuthi abe ubaba kuwe. Amen. Ake ngisho lokho. Nayi lento ehlekisayo. Angana manje ngizoyizwa kahle. Unkosikazi wami lo bangcwele. Umuntu othandayo abantu. Nokubasiza nokubasupporta ngezinto eziningi. Uma ugula nje inhliziyo yakhe kakhulu lapho. Nokunikeza ama supplement akunakekela and all those things. Manje undodakazi wami kondodakazi wami undodakazi wami udokotela. Amen. Undodakazi wami udokotela. Manje ke kwathi ngelanga ehlabekile undodakazi wami. Uyaqhamuka ke lona ke unkosikazi wami. Ufika nalamakhambi ke uyabona amakhambi ama supplement. Uzomna ukuthi ayiphuza ukuthi ungakwenza ukuthi uyambuka. Uthi ke undodakazi wami, "Wewe mama ngudokotela phela mina." Amen. Kodwa ngilalela nje le nkulumo ngudokotela mina wazi ukunjalo noma yini. Uthi kodwa yena ke kodwa angasali ukuthi ke noma kunjalo kodwa nguma wakho. Ngakho uzokwenza yonke into engikutshela yona. Futhi usho lokho nje useyiphethe izinto. Zokuthi ginqa phuza la. Umphathele namanzi eglass. Wabona nengane yami ukuthi yabona la. Noma ngabe kuthiwa ke impela sekudokotela sengiphasile. Kodwa ngendlela nje usesebenzisa ilungelo lokuthi umama. Wayibambe lo ngabona liginqa. Ngabone waphuza amanzi. Wayesebenzisa authority yokuthi nguma wakho.
nomela ukuthi wazi kangakanani kodwa now sekuyisikhathi sokuthi ulalele mina. Even naseyintweni kamoya. Hallelujah. Yabona namhlanje angazi ukuthi ngiyelapha ngoba sesipheka nesikhathi nesizula namhlanje okuyisona sifuna ukushumayela asifuni ukushunyayezwa. Umuntu ungena ngoba kuzoshumayela yena. Yabo? Abanamhla akafuni. Uyabona umbona nje umile lapho ukhuluma. Umbona yazi lo muntu lo. Usefisa sahabe sengihlezi phansi. Umbona yazi lo muntu lo. Ilokho ayiphenyisa iBhayibheli umbona thi. Uyabo? Akafuni ukuzonto engiyisho. Ujaha ukusho lento yakhe. Yabo? Ujaha ukusho lento yakhe. Mina noma ngikhuluma bebusiseka abazalwane no. Ufisa sahabe sengihlezi phansi. Akhulume lento enafuna ukuyisho. Hallelujah. Uyabona uma ukhule kahle Shilo. Noma ngabe kuthi ufunde kangakanani wazi kangakanani. Thatha isikhathi ulalela ubaba wakho. Musu ukuchofa ifone ekhuluma. Ibeke eceleni, ubeke phansi, ukhombisa ukuthi umlalele. Mlalele. Hallelujah. Angathi ekhuluma ubaba wakho uhlezi phansi kube kubonakalisa ukuthi usiyamtshela ukuthi lento ayikhuluma inonsense. Akahlale phansi manje. Thathe wena. Amen. Hallelujah. Khona ibandla kaThixo. Zonke lezi zinto uyifunde Shilo. Uyifunda kuphi na? Shilo. Yabona leyo nto ngeke uyithole nakuphi. Kodwa uyithola in your local church. Alithi bandla amen. Wafunda Samuel phansi kuka Eli. Umpriest wayengekho uyabona ukuthi umpriest uSamuel njalo Eli wayengekho spiritual kangako. Uyabona umfana lo spiritual lo. Ngowayeza uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Yani uEli wayengekho spiritual kangako. Kodwa nje khona izinto ayisezazi ngeexperience. Siyaza bangcwele. Uyabona uma usukhula khona ezinye izinto engathi mangisukuma mina la ngisukuma la. Kusuma ngibe very spiritual. Free baba shake thele beseke. Uyabona njengoba bekhona nje bathula bayangibuka. Uyabona? Free baba yendele khedaba. Ngizama yonke indlela ngibe spiritual ngikhuluma izinto ngiprofeta ngenzonke. Uyazi njengoba behlezi nje. Ngeke basukume nabo benze njalo babusha njengoba sebengaka nje. Naqhamuke napitela kanye namathi ikhathala abasoya he. Yabona? Kodwa uzosukuma nje ngeexperience yakhe. Hathi uyabona mfana wami. Lendlela lento engifuna ukuyisho kuwe. Angifuni ukukuprofeta. Kodwa ngikhuluma iexperience. Ngithi ngokwe experience yami ngeke ulijike leli yakhona. Yabo. Angiprofeti. Kodwa ngikhuluma iexperience. Ngithi leli yakhona ngeke ulijike. Ngoba baningi selaziwa ukuthi high accident zone. Ngakho ke ngiyakutshela nami ukuthi ngeke ulijike. Bangangana namhlanje ababenza kanjalo bakhathele namhlanje. Nangu baba uNyoka kade ekhuluma uba Bishop uNyoka 65 years ekhona ehamba noNkulunkulu. Kodwa abanye bahlolo 3 years. 65 years ehamba noNkulunkulu. 3 years wena kade ushisa. Uthi abantu bakubambezela uNkulunkulu akekho. Akekho uNkulunkulu. Ngoba njalo uyabona khona uNkulunkulu ila khona wena. La ungazekho khona uNkulunkulu uhambile. Njalo nje la khona wena. Khona bani na? Umusu uhambile futhi uNkulunkulu njani na?
Alithi ibandla amen. Nanti la ngakho eShilo oSamuel bayakhula. Bafunda indlela zikaNkuluNkulu. Uchapter 4 verse ka1 sengivala. Lithi ke izwi likaSamuel lafika kuye. Izwi likaSamuel lafika kuye wonke uIsrayeli. UIsrael waphuma ukulwa namaFilisti. Wamisa ngase-Ebenezeri, amaFilisti amisa eFeki. Uma uqhubeka nendaba kaSamuel ufunda njalo indaba kaSamuel, uyathola ukuthi iBhayibheli as long as uSamuel esaphila, lithi iBhayibheli amaFilisti awaliphakamisanga ikhanda maqondana noIsrael. Uyena uSamuel wahola uIsrael ukuthi kuyohlulwa impi yamaFilisti, impi eyayiyifa phezu kaIsrael. Kodwa mayisethatha uSamuel waxhumana noNkulunkulu watshela isizwe ukuthi asibuyele uNkulunkulu asiphathe kanjani, uNkulunkulu wasilwela isizwe. Lithi ngesikhathi sikaSamuel amaFilisti axoshwa zange avusa ikhanda ngesikhathi sikaSamuel. Lithi iBhayibheli izwi alikhuluma uSamuel laphumela yonke indawo. Ngithi mina izwi lizokhuluma kule ndawo, kuleli Shilo lophumela yonke indawo. Ngithi malizwakale yonke indawo, malizwakale enkandla, malizwakale 4, malizwakale 2, malizwakale kwa-H, angazi noma kusewu-H namanje. Ngithi alizwakale mophela, malizwakale zonke indawo. Ngithi alizwakale even nako-TV. Alibambe igama likaJesu. Abantu abavula uTV banibone ngezwi eliphuma kule ndawo. Mabaphiliswa abantu nabantu ningazange nihlangabezane kanye nabo, kodwa bathi ena ngathi unganginilalele nikhonza kuleya ndawo ngaphiliswa. Alithi ibandla amen. Athi umuntu ngathi ngikubone endaweni ethile ngaphiliswa. Ngahlangana nomuntu owaqhamuka eworship ukuze leShalom Worship Center. Ngathi uma ngihlangana naye lo muntu impilo yami yathinteka, angibanga ngisafana nakuqala. Alithi ibandla amen. Athi ngiyambonga uNkulunkulu ngomuntu engahlangana naye evela eShalom Worship Center. Ngithi izwi liphuma kule ndawo malithinte bonke abantu. Alithi ibandla amen. Malifinyelele kube bonke abantu. Ngithi abantu kule ndlu mababe yisibonelo, abantu kule ndawo mabasetshenziswe uNkulunkulu. Ngaphezu kwakho konke, uma ngikhuluma ngendla ngikhuluma ngeyindonga kuphela, kodwa ngikhuluma ngendlu kamoya eyindlu kaNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu makahlale kule ndawo. Alithi ibandla amen. Yes, isihlalo sikaNkulunkulu sokubusa basakhe phakathi kwenu njengebandla, nibe yindlu kamoya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu umkhulu kwaJuda, uNkulunkulu uyaziwa kwaIsrayeli, igama lakhe likhulu kwaIsrayeli. Lithi ibandla amen. Lithi ebangcwele uNkulunkulu useJerusalema nesihlalo sakhe siseZion. Bese lithi iBhayibheli imicibisholo kayingeni khona, iyephulwa uma imicibisholo iyongena khona. Ngithi uNkulunkulu ohlala kule ndawo manginedikho imicibisholo ezongena kule ndawo. Uma kuthunyelwa imicibisholo iyephuka ngegama likaJesu Kristu. Alithi ibandla amen. Abantu mabasho kule ndawo bathi mkhulu uNkulunkulu eShalom, bathi uyaziwa uNkulunkulu waseShalom, bathi uNkulunkulu uyahlala eShalom. Kuyenzeka imangaliso eShalom, kwenzeka imhlolo eShalom. Uma sithumela imicibisholo ayifinyeleli khona, uNkulunkulu uyayephula. Alithi ibandla amen. Ngithi yonke into ethunyelwa yisitha eShalom iyephulwa ngegama likaJesu. Ngithi let the church arise, let the church arise, and your enemies be scattered in the name of Jesus Christ. Alithi ibandla amen. Alithi ibandla amen. Ake simene ngenyawo sethu sonke egameni likaJesu. Ungongcwele wena ohlezi esihlalweni sobukhosi esiguna phakathi. Oh shakabahala masiya. Thank you Jesus. Akawuvula umlomo wakho ukhuleke egameni likaJesu. Akawuvula umlomo wakho ukhuleke egameni likaJesu. Singabasashilo egameni likaJesu.
Singabasashilo egameni likaJesu. We give you all the glory. We give you all the honor. Akekho njengawe. Akekho ongafaniswa nawe. Uphila emaphakadeni ukuya emaphakadeni. Uphila esizukulwaneni kuya esizukulwaneni. Ngegama likaJesu Kristu. Hila masata kapahala maya. Hila beseke kapahila masaya. In the name of Jesus. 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 Thank you, Jesus. Unwele. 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 Ikapete kapahika sia. Unwele. Sika masika pahala maya. Unwele. Ikapese kekaya. Kila mate tasaka paya. Unwele. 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 Salamata kasika pahala maya. Kila mate kasaya hakamaya. Salamaya. Isitalo singe sakho. Sobkhosi. Phakamisa amakhosi. Umisikhathi. Umisikhathi moya ngcwele. Thank you Jesus. UnguJehova ophilayo. We give you all the glory. We give you all the glory. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh shalamata kasia. Akawubalekela silo namhlanje mina. Akawubalekela silo namhlanje mina. Jesus Christ. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Pour out your spirit. Pour out your spirit. You are at the right place. Sister Shiloh. Thank you Holy Spirit. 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 Sika Messiah. UnguJehova omuhle. UnguJehova ophilayo. Thank you Holy Spirit. We surrender everything to you. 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 Thank you Jesus. We surrender everything to you. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. We give you all the glory. Ulungile. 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 Ulungile uNkulunkulu wethu ongcwele. Umuhle. Thank you Lord. Sisame ngenyawo zethu bangcwele. Bengaba yiphutha. Sinyukele Shilo. USara uHana wanyuka ekhala enyukubele.
kodwa wathola izwi elakhulunywa umpriest elithi uNkulunkulu makakunikeze lokho okudingayo. Wasivusuka lapha eShilo wabuyela wadla, wabuyela ekhaya nomntwana wamthola. Isibeletho savulwa. Agcinanga ngoSamuel kodwa siyazi ukuthi nezinye ingane zafika. Kodwa iexchange izwi elakhulunywa eShilo laletha ushintsho empilweni yakhe. We cannot ukuthi sesingadlula kalula kule ndaba. Izwi selikhulunyiwe kule ndawo. Izwi likaNkulunkulu. Musu ukuthi ngiyadinga ukubekwa izandla. Ungasuka la ukhona uze ngaphambili. Nanti izwe selikhulunyiwe. Uzile nje unyukele eShilo namhlanje. Ungasuka la ukhona uze ngaphambili. Uhlangabezane nesidingo sakho. Ushaka maya. Just move. Suka la ukhona ungasidinga ukuthi uzophakamisa izandla. Just run, come forward. Nanti izwi eselikhulunyiwe kule ndawo lihlangabezane nempilo yakho. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Inkosi mayikubusise mama usese. Ukhona yini omunye? Nanti siseShilo bangcwele. Ukubuyela kwakhe ekhaya ngeke kufane nokuza kwakho kule ndawo. Inkosi yomusa ikubusise. Thank you Jesus. Uzothulula umoya wakho phambi kaNkulunkulu. Awuzile kubantu kepha uze uNkulunkulu. Uzothulula umoya uthi wena ungowesifazana ohluphekile. Othulula umoya wakhe phambi kaNkulunkulu. Simuzwa sekhuluma esenobufakazi ukuthi mina lo wesifazana wayemi lapha. Oshala makhasaya. Lolu usuku langomhla ka-11 lokuma eShilo, but there is a day that is coming where you are coming with a testimony. Uma sewukhona la ngaphambili uphakamisa izandla zakho. Singabe sambembezela uNkulunkulu. Singabe salibambezela ibundla. Khona izibelethe ezivulwayo. Khona izinto ekade imile kepha siyaqaqa siyavulwa. Kwalika moya ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Shalamaya awuyubona umfula ungenisa kepha amanzi ayabonakala. Awuyukubona umoya uqhamuka kepha umfula uyogola amanzi. Phakamisa izandla zakho. Ikhamatha khasana. Phakamisa izandla zakhe egameni lika Jesu. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Asisiphakamisa izandla zethu. Oh, there is an exchange. Kunezinto engibonayo ezweni lakamoya. Khona usizo liphumayo, khona injabulo engenayo, kukhona ubuhlungu ophumayo, kukhona healing engenayo. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Ngizocela obaba uBishop bami bese ngaphambili besobabeka izandla. Baba uBishop uSibiya, baba uBishop uShanda. Bese besobeka izandla Bishop Injilo. Ubabeka izandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi uMagaba ubabeka izandla egameni lika Jesu. Khona izinto eziunlockwayo right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Khona izinto ezivulekayo emthandazweni siseShilo. Shala mathakasaya. Ila masata kabahala maya. Thank you Holy Spirit. Receive your healing. Receive your power. Yambatha amandla. Yambatha ukuphila. Ngegama lika Jesu. SiseShilo. SiseShilo. Thank you Jesus. There is an exchange. uNkulunkulu bambathisa amandla amasha. uNkulunkulu buyisa ithemba. Amaphupho besafile ayavuswa ngegama lika Jesu. Ina mathakasaya. Thank you Lord Jesus.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Khona izinto ezidlalwayo empilweni yakho ngegama likaJesu sisashilo. Oh, makakakafakela masaya. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. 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 Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Jesus. Thank you, Lord. Ngiyacela bangcwele laba bezala ngaphambili bezomukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ngoba lento le kufunakala uJesu angene enhlizweni yakho. Uma ukhona ula ngaphambili ungakazi umemukela uJesu njengenkosi nomsindisi, noma uhlezi lapha ya ungakazi umemukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ungakhonzi, yithuba lakho leli lokuthi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ungalahlekelwa ileli phutha, ungalahlekelwa ileli thuba. Receive Jesus. Receive Jesus.